ngicela ukuthi before ukhulume nami ukhwehlelwe yezo. Lalela ungalingi ungibalisele ngesilungu sakho la esibhedayo mina angeze ukuthi ngithini. Mina Okay. umuntu ezikhondezi zami. Qondana nami wena ukungitshela ukuthi yini lothi uzowenza kimi nje ungithiwa ngenhlamba ngitshela ngithi mina akufanele ukhulume kanjalo. Manake captain. Mfowethu angikwazi. From the beginning. Lalela phela. From eqaleni. Yini yakwenza ukuthi wena wenzele mina ivideo? Wena bonke abantu la TikTok abadela inqwaba engaka yabantu ubenzela ama-video uyini nabo wena? Ngiyenzela wena ngoba wena ukhombisa ungaphile ekhanda. Ukhona indoda endala ngahambi lokhu inkanti inhlamba la ku-TikTok. Phela sibadala. Okay. La ku-TikTok wena ufika manje wena la ku-TikTok ufika nofuna umbhedo la. Okay, manje uzongitshela ukuthi wena la TikTok umdala wena. Mina umuzwa umuntu wena unamalelebenja wena. Bonke labantu ku-TikTok abadelelayo. Uyabenzela nama-video noma mhlambe ungiswe mina ngilula mhlawumbe. Cha, angibenzeli. Ngiyenzela wena wedwa. Yabo, sengibonile la TikTok kakhulu wena. So ngisukume njengensizwe engayisabe nginsizwe ngichanga utshele ke mfana wami ukuthi hayi ufike kwasekhaya ke manje. Ala-ke mfowethu, nakho engifuna ukwazi. Mina mfowethu ngumgibe wayifebe. Kwanongoma kwaMandlakazi enkukhweni. NgiseRottenville ngokuhlala. Lalela-ke malele. Itheku ngelihamba. Ingane yami ifunda eThekwini. Uyangizwa khona. Yabona into engifuna uyazi nansi ke mfana wami manje. Mina nawe oyobona omunye kuqala phakathi kwethu. Ubuchopho bakhe bodwazi zinyoni. Lo ngifuna ukwazi ngoba lo nto uyangisukela emsunweni. Lo nto ngifuna uyifake la ekhanda lakho. Ngoba manje lento yabona uyangidina wena nje wena. Uma bonke labantu wena uzokholetha mina uyini wena? Ngithula ngaphosa mina ngingamthuka manje ngenhlamba ngisho uyisho ucele ngamthuka manje nobubi. Ngamthuka manje mina ucele manje. Uyini ka wena uthi ungahambe uyokholetha omgibe uyini wena? Angilutho ke. Angilutho. Manje ucawa yini ngampo? Ngosuku wena mfana uvula amadokoda amangaka wena. Angizwa. Okay. Ya, uhlekani? Hayi. Awu ngingabuye ngikhale mina ngikhaliswa kuwe mina ungithusi phela. Into engifuna uyazi mfana wami mina wena ngakushaya ngawo wonke ama-accounts wena. Ayikho i-account wena onke ama-account inhlamba